Egameni lika Allah onomusa onesihawu, ngicela uAllah angivikele kuSathane ongathandwa. Phikisana mdali wami, menzi wami nabaphikisana nami. Ulwe nabo abalwa nami. Ulwe nazo izitha zami. Thatha ihawu nesihlangu ungisize. Uphakame ungisize. Hosha umkhonto uvimbe indlela kwabangizingelayo. Yisho kuwo umphefumulo wami uthi mina ngiyinsindiso yakho. Mabajabhe bahlazeke abafuna umphefumulo wami. Mababuyiselwe emuva bajabhiswe abangisongelayo. Mababe njengamakhoba emoyeni. Ingelosi kaJehova ibadudule, indlela yabo mayibe mnyama ibe bushelelezi. Ingelosi kaJehova kaNkulunkulu kamdali weinsuku ibaxoshe, ngokuba bangenzele ngasesitha igebe lenetha labo kungekho sici, bembele umphefumulo wami umgodi kungekho cala. Ukubhujiswa makumehlele engazelele, inetha lakhe alibeke ngasesitha malimbambe yena, makawele kulo kube ngukubhujiswa kwakhe. Khona umphefumulo wami uzakwethaba, khona umphefumulo wami uzakwethaba kuJehova umdala weinsuku, uthokoze ngokusindisa kwakhe. Onke amathambo ami azakuthi, Nkulunkulu ngubani onjengawe, wena okhulula ohluphekayo, yebo ohluphekayo nompofu komphangayo na. Ofakazi abangalungile bayakusukuma babuza kimi engingakwaziyo, bangiphindisela okubi ngokuhle, umphefumulo wami bawusozisele. Kanti ekuguleni kwabo mina ngangembethe ezokuzila, umphefumulo wami ngawuhlupha ngokuzila ukudla. Umkhuleko wami wabuyela esifubeni sami, ngahamba kungathi bekungamathe wami bekungumngane wami nomfowethu. Njengokhalela unina ngakhothama ngokulila. Kepha ekuweni kwami bahlekisa ngami, babuthana ndawonye. Abashayi engingabaziyo bangibunganyela, badumaza bengayeki. Nkosomsinibusise, isivikele njalo ngaso sonke isikhathi nalabo abangajabuli uma ngabe besibona. Yena ongumvikeli wami, yena oyisikhali sami, yena oyidwala lami laphakade, uyohlala engivikela njalo ngikhosele ngaphansi komusa wakhe. Sengathi sonke singavikeleka kuzo zonke ingqinamba esisazohlangabezana nazo. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.